egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Estage kukhona ukuphila, kukhona ibhele, kukhona imikhosi yakithi eSwaziland. Amen. Ngicela ningikhumbuze abangabe ngingashongo kahle. Mama uKhumalo, awunikeza umbhobho lapha. Nawuba. Vele nganguphatha. Amen bazalwane. Mama uKhumalo siyabonga kakhulu. Mama Ukhumalo. Ngiyabonga mkhonikazi ukuthi awubhayizana. Amen. Ababhayizela basenalutho namhlanje. Yebo. Ngibonga kakhulu ukubona ubambisene nabo. Kukhona wasitshela enye into ngeviki ephilile. Kahle isonto liphethe uMpumalanga. La umholi owakhethwa khona. Akungabhayizi umuntu webuzalwane. Mina nje angizwana nabantu ababhayizana. Ayibonge Nkosi. Manje-ke ibranch yokuphila ithe asikhuphe 1,500 wemvilophi manje.